Bandla lenkosi masiguqe sithandaze. Amen. Angivumele ukuba ngizoguqa kanye nani lapha ekhaya emlandweni. Umusa kaNkulunkulu lokho ngoba ngiyakhumbula sake safika lapha namakhosi emcimbini kaBaba uMshumayeli nomkhokheli balapha ekhaya bemukela ibandla nebandla libamukela. Saphatheka kahle kakhulu kulomuzi wasemlandweni singamakhosi onyazi. Kwakhona nabefundisike nabo baphatheka kahle kakhulu. Ngangingazi ke mina lapha ekhaya ngangiqala ukubona ukuthi khona ithempeli elilapha ezweni lakithi eMampondweni. Noma amen ungangabi khona kodwa ke ngamaMpondo. Lokho akungene. Abantu manje baye bangayiqondi kahle le ndaba yokuthi yobumpondo ukuthi bahawa amaMpondo. Kanti niyibona ngempela. Manje ke kusezweni lakithi ke lana eMampondweni. Ngaphansi kwenkosi engihlonipha kakhulu nesizwana kakhulu nayo inkosi uShozi. Isezweni layo leli. Ngiyayithanda njalo futhi naye yakujabulela inkosi yalelizwe ukuthi uma ngizoguqa lapha phakathi kwesizwe sayo ngiyazisa ukuthi ngizoguqa lana ibe nolwazi. Angazi ke noma ubukhosi balapha baziseke kahle yini Shumayeli ukuthi ngizobe ngilana namhlanje. Ngikusho lo ngoba ngiyinkosi yangempela ngisiye nje uPomo wenkosi. Manje inkosi uPomo yenza izinto ngo shortcut. Angiphumi ngokhokhoba road.
yayifuna into iqonde nje ngqo. Manazaretha amahle kuguqe namhlanje phambi kwenu umuntu oyinkosi ongesiyo umgcotshwa njengomshumayeli nomkhokheli. Kuguqa umuntu owazalwa nje ezalela ukuthi uzoba inkosi edalwa uNkulunkulu wakhe onyazi lwezulu ukuthi uzoba inkosi. Manje ke bangcwele ngiyocela nibekezele lokho ukukhuluma uNkulunkulu azothanda ukukhuluma phakathi kwenu. Noma ngabe uqhama ngayiphi indlela nazo ukuthi hayi bekhuluma nje inkosi yesizwe. Thina ke njengamakhosi sadala ukuthi siluleke abantu bakaNkulunkulu. Asishumayeli kakhulu. Kuyafika nje ukuthi umuntu ashumayele kodwa akuyona into yethu ukushumayela. Into yethu ukuthi asiluleke. Unenhlanhla ke umuntu othi alulekwe umuntu oyinkosi. Noma amen ungangakhona kulungile kodwa ngiyazama ukuthi unenhlanhla umuntu olulekwe inkosi. Sisesontweni phela. Manje ufuneke uamen ube khona endlini yesonto. Bengizozalana noMagcabo ungidukela ngazi uphelelevi. Ngithe ngiyamfonela manje sengisondela nje la. Hayi ayisangeni wangena ifoni yakhe. Sizokubona ke lo ngoba njengoba ngiyinkosi nje ngisho njalo ngibiye ngihlawulisane njalo. Amen. Nalana nje ekhaya mshumayeli. Uma ngithanda nje ngingavusa icala elingekho ngoba no amen awukho njalo. Ngivele ngivusa icala nje ngihlawulisa abantu. Kunjalo washo njalo uShemba wathi thina amakhosi asizutshatha amajazi wethu sihambe siyofuna umsebenzi ezimayini. Imayini zethu yiwo lamadoda. Uma ngibona nje ukuthi akumile kahle ephaketheni ufuneka ngivusa icala bese amadoda ekhokha inkosi be right. Kumthetho lo sadalwa ukuthi kube njalo. Ngizocela ke Manazaretha amahle ngoba sisenkonzweni sifunda incwadi le eBhayibheli. Ihlabelelo sika David 23 ningiqale lapha evesini lesine. Ingoma yethu kuzoba ika 237. David ihlabelelo incwadi ihlabelelo 23 noma singayiqala nje kuverse 1 lapha ethi khona uJehova umalusi wami kuyobe ngonakele. Incwadi elula kakhulu ke le ngiyamangala mangekho angithi ke mshumayeli ngisho ukuthi ngiyahlawulisana. Sengizoqala ngenza umsebenzi wami mhlalisuthi ngoba phela sonke siwaphethe amaBhayibheli. Jehova umalusi wami. Jehova umalusi wami Angiyikuswela. Mina ngiyikweswela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Yangilalisa emadlelweni aluhlaza. Angiholele ngasemanzini okuphumula. Holele ngasemanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyawubuyisa umphefumulo wami. Angiholele endleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Abese ngiholela endleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ake sithi endlini sonke ngenxa yegama lakhe. Ufuna sibe senkonzweni sonke qhubeka nayi ivesi bengiyifuna vele yesine. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa. Angikukwesaba ukubi. Angikukwesaba ukubi.
ngokuba wena ukimi ngoba wena ukimi intonga yakho intonga yakho nodondolo lwakho nodondolo lwakho ziyangithokozisa wena uyendlala ithebula lami ebusweni bami phambi kwezitha zami yebo gcobile ikhanda lami ngamafutha indebe yami yachichima yebo impela ukuhle nomusa kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami yebo ngiyahlala endlini kaJehova kuze bese kupheleni kweinsuku zami ake sithi ngiyohlala endlini kaJehova kuze kube sepheleni kweinsuku zami ngiyathanda mina ukukhonza
Lencwadi siyifundayo amaNazaretha amahle onyazi ibhalwa lapha ngoDavid. Ingoma zakhe lezi nemthandazo yakhe le uDavid. Ngingekafiki lapho amaNazaretha yiko ngisho nje ukuthi namhlanje angisikhumbuzane ukuthi usuku namhlanje lokuthi lo nalowo oyiNazaretha ayicelela ukhiya kuNkulunkulu omkhulu unyazi lwezulu. Ukhiya othi uma usutholile ukuthi ungene kulomhlangano omkhulu kangaka kaJuly ebese kuyenzeka uyakulahleka uNkulunkulu esekwenzelile umusa wokuthi uthole ebese uyakulahlekela. Ngiyacabanga la ezweni lakithi emampondweni sinenhlanhla noma saba nenhlanhla enkulu ngoba thina uShembe wasenzela umusa ukuthi abashumayeli nabagcotshwa nje bawuma emathempelini bawumemeze lokhiya khona lapha emakhaya. Abese uNkulunkulu esiphusuku la khona siyobe siuhambisa ukhiya siyocela. Cabanga ukuthi ke isonto lesiphuma kulona lomhla ka7 besiphiwe ezulwini ukuthi wonke amampondo ayoyicelela ukhiya. Amen. Khona abantu ke abangakwamukeli lokho nabangamsani nako. Oyayathi umuntu hayi mina ngiyoyinikelela mina ukhiya ebuhleni vele ithuba liyavela. Omunye athi hayi mina ngiyoyela mina elinda. Lapho amaNazaretha into efuneka siyiqonde kuleli bandla lakithi. Kuyenzeka kuthi kuyibandla elilodwa lonyazi kodwa intshumayelo zakhona sibembili. Kuyenzeka kube khona intshumayelo kaNkulunkulu ethi yes. Bese kuba khona intshumayelo yesibili kaSathane ethi no. Ilona lo ngifuna zazi kazifuna ukuthi uvama ukuhamba naye iphi intshumayelo. Uhamba neyonyazi ethi yes noma uhamba nekaSathane ethi no na. Kodwa kulula ukuthi uzazi ukuthi intshumayelo wena ohamba nayo yona yipi. Ngoba usuku kwenza usucabanga ukuthi ku right futhi unesibusiso. Kanti awazi ukuthi ku wrong kunesiqalekiso. Yiko uShembe waqamba ingoma lapha ehlabelelweni. Ngiphe baba yezi ezinje
Kuyenzeka ube nazo indlebe njengoba unazo nje nami nginazo. Kodwa kuthi kanti sivalekile asilizwe izwi likaShembe. Bahlale befika abagcotshwa nabagcotshwa nabo lapha ekhaya. Bahlala bekhuluma beniluleka kodwa wena zakho indlebe ivalekile awuzwa lutho. Uthi kuShembe ngiphe baba indlebe ivulekile ukuzwa izwi lakho. Ngibuyele kuwe. Nencwadi yesibili engithanda siyifunde khona lapha kuDavide lithi ka 103 qale khona lapha evesini. So nihlawula zika Davide 103 qale evesini. Mubonge uJehova mphefumulo wami nango konke okuphakathi kwami. Mbonge uJehova mphefumulo wami nangako konke ongaphakathi kwami. Makubonge igama lakhe elingcwele. Konke ongaphakathi kwami akubonge igama lakhe elingcwele. Ngiyahamba ngikhathele ngiyahamba ngikhathele awo
uma ngaqhelanga ukucula nizohamba namhlanje nizwe kahle ngoba mina ngandile ngikukhuluma lokho ngoba ukukhuluma ekuManazaretha kuyahluka uthi ukhuluma ngoNkulunkulu vele utoliwe ngenye indlela ngiyaye ngikhetha ukuhlabelela ngoba inkonzo iziyovalwa ngokhona ngizoza ukuthi uzothinike ngoba ngikhuluma indaba ebhalwe uShembe le ndaba esifunda la sifunda ngoDavide la indoda eyakhula yenyanywa uyise bekhona abantu abanamabhata njalo indoda ikuzale bese ikwenyanya omunye azale uma wakhe kodwa agcine umama emenyanya umntwana wakhe omunye abazali abantwana bebaningi kodwa bese yakhetha ukuthi lo ngiyamthanda lo angimthandi njalo nale ndoda elapha eBhayibhelini esikhuluma ngayo namhlanje uDavide kwabanjalo uDavide uzalwa unina noyise sebekhulile kakhulu uyise ka Davide igama lakhe uthi uJese la kulomuzi walelikhehla nomama ekuthiwa uJese nomngakhe kwakunomakoti owayemfelokazi owayesemncane nje wayehlala lo makoti avakashela isalukazi lapha ekhaya umkaJese la ingashoni ilanga engafikanga lo makoti ezovakashela umkaJese ngoba wayebona ukuthi lesalukazi siyamkhulisa siyameluleka ngempilo njengoba ehanjelwe umyeni wakhe encane nje kanti uJese le visit kalo makoti uyayibuka nje njengoba eyibuka le visit kalo makoti wayibuka kwaze kweqa wayesebona uJesu ukuthi ayi lo makoti angathi angangifanela kuthe ngelinye ilanga ekhona umakoti lo uma esevalelisa nje sihamba makoti wayesethi uDavide uJese we makoti oza ngapha ya isisondela lentokazi uthi uJese namhlanje hamba uye lapha kwakho kodwa ngokuhlwa ubuye uze lapha ekhaya siyohlangana kule yandlu leya sekhomba ilawu lakhe uJese lapho khona ezohlangana khona nomakoti wayesemkhulula wayesehamba wayesegoduka uthe mayesefika ekhaya wayicabanga lento esho uJesu ukuthi awu elikhehla kodwa ngivelelwa yini lento esho izokwenzeka kanjani ngoba phela umkakhe nje uma wami ngiyamhlonipha kakhulu ngizoyenza kanjani lento ayishoyo uJese ngingangathi ke esontweni ngikhuluma into engaziwa kanti ngikhuluma into ekhona neyaziwayo neyenzekayo nje khona lapha kwaZulu ngiyacabanga ukuthi hayi lo ukhuluma ingane wane eBhayibheli kwaIsrael kanti ngikhuluma into ekhona niyaziwayo lapha kwaZulu yabona nkosazana ngizokupha 10 masiphuma lapha ngoba usesontweni wena uAmen ukhona esontweni nawe nkosazana wayesethi lo makoti uma icabanga yedwa kulungile ngizokwenza lokwakushoyo kodwa ngizoqala ngiyodlula kuMangi ngimtshele esho kumkaJese
lapha ya emthandazweni wesabatha lapha evesini ka 43 angifundele lo ungakhohlwa ngithe sizocela ukhiye siye endabeni enkulu kaJuly. Amen. Funda lapho. Ndoda hlonipha uNkulunkulu einsukwini zokuphila kwakho. Hlonipha uNkulunkulu einsukwini zokuphila kwakho. Yeneliswa kumthanda umngakho. Yeneliswa ukumthanda umngakho akesisho sonke endlini. Yeneliswa ukumthanda umngakho. Ake niphinde futhi. Yeneliswa ukumthanda umngakho. Qhubeka. Ungayiqhubekisi inhliziyo yomakhelwane wakho emzini wakho. Ungayiqhubekisi inhliziyo yomakhelwane wakho emzini wakhe. Ngiyabonga. Izono zami sandile kune izono zami ngizomtshela uma ukuthi nathi nje likhehla likhuluma kanje. Hayi nempela sashaya isikhathi. Kwahlwa kwamnyama. Wabuya umakoti. Wadlula kumkajese. Wema nawe umkhulu lapha ekhaya uthe ngobuya ngalezi izikhathi. Ngibuye ngisiyohlangana naye lapha elaweni lakhe. Usethi ke umkajese, "Oh ngiyabonga mntanami. Waze wathembeka. Kulungileke, sala lapha endlini ngoba sekumnyama ngithi.
sala lapha endlini uzoba yimi engizohamba ngiyongena lapha. Amen. Wayesesala lo makoti lapha endlini kaMkaJese, wayesephuma uMkaJese wahamba waqonda elawini likaJese. Kuvele kumnyama wangena elawini. Jese akezwa lutho ukuthi akusiye umakoti lo. Kanti vele nomkakhe kade amgcina. Zakhala waphuma uMkaJese. Ngikhuluma amaNazaretha ngendaba yokuzalwa kaDavid. Ukuthi uzenyanywa nje uyise kwenzekani. Waphuma wahamba wafika lapha wabikela umakoti, ake makoti kulungile usungagoduka sekulungile. Wagoduka umakoti, zahamba izinsuku, isalukazi sashintsha sasihle. Wamangala uJesu, lesisalukazi sawasihle kanjena manje kwenze njani? Ngoba amaNazaretha izinto zenzela umnyameni ngelinye ilanga ziyovela ukukhanyeni. Sivele sezibonwa ngabantu bonke. Ungasena kuzifihla. Ngoba umkhuba esinawo thina amaNazaretha siyasikhohlwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Uthi noma wenza isono sekufanele sivume ukuthi awuba uthina abantu. Ungasho ukuthi uyothina uNkulunkulu. Kanti yena uNkulunkulu ebevele kubone bebhekile isikhathi senza isono. Kodwa wena unandaba noNkulunkulu, unendaba nabantu ukuthi bazothina abantu. Ngubani ongabizwa sabele nguwe yekuphela Nkosi ingingakubisa ungisize nguwe yekuphela Nkosi. Le ngoma ika-62 isho kimi isho nakuwe. Ocabanga ukuthi umuntu uhlatshelwa Nkosi ubhala izono zakhe yiningi kakhulu zingaphezulu ekhanda lenwele zekhanda, kanti ngisho kuwe ngisho kimi. Amen. Zaqhubeka izinsuku wamuhla umakoti. Wasola uJesu ukuthi awu lesalukazi siyangichithela sisidala kangaka. Khona language enjalo yokuchitha. Uyangichithela. Emdala kangaka unashende. Kanti into eyenziwa uye. Wambiza ngelinye ilanga. Wazama ukubhoka ukuthi ukhuleliswe ubani. Nesalukazi sabhoka. Wazama ukukhuphuka nesalukazi ngoba kwemadoda amakhosikazi akakhuphuke. Ukuthi uyakhuphuka ubone ukuthi ake ngehle la ngoba ngizoba nenkinga ngikhokheli ngoba ngiyakhuphuka nayo uyakhuphuka umama. Ngiyakhuphuka ngikhuphula amagiya nawo ngifaka u5 afaka u6. Hayibo. Hayi mhlola yami. Wathi uDavide uJese ufaka u5 umama ufaka u6. Wathi ufaka u7 umama ufaka u8. Uthi umama abantu benza izinto emnyameni babe sebeyakhohlwa ukuthi kade benzani. Zahamba izinsuku yafika le ndoda. Wangayiqambi ngisho igama. Wathi liyobona unini ukuthi umqambi uthini. Wayeseyamqamba umkaJesu uDavide wathi lo nguDavid. Igama ke lithi David lithi wothandiweyo. Amen. Lithi ngothandiweyo. Amen. Wamqamba lelo gama ke. Uma esekhona kuDavide
eseqanjwe unina ukuthi lo ngothandiweyo wayeseqala kuJese akhona njalo amadodana kaJese amadala waqala uJese wamfaka emfuyweni othakeluse uma elusa uJese uDavide abesemfaka emahlathini aziwe uthanda ubungozi ngoba akamfuni ufuna aqengwe lapha amabhere lapha ya adliwe amabhubesi lapha adliwe izona zonke izilwane ezinobungozi esehlathini. Amen. Yiko kuDavide uzwa embonga ngalendlela uNkulunkulu ngoba wayisinde ingozini ezinjalo efakwa uyise ngekhanda ukuthi azimbulale ilwane. Uthi kuDavide noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa angiyikwesaba okubi ngokuba wena Jehova ukimi. Kuye kube njalo ke maNazaretha nakithi singamaNazaretha nje. Uyithola ususesigodini sethuzi lokufa. UbuyiNazaretha unjalo. Kwesinye isikhathi ukuthi kanti ufakwe elinye iNazaretha esigodini sethuzi lokufa. Ngoba amaNazaretha namhlanje ayathanda ukubona elinye iNazaretha lishona phansi. MaNazaretha namhlanje akathanda ukubona elinye iNazaretha liphumelela. Afana namadoda anebhizinisi lamatekisi. Ngoba ebhizinisi lamatekisi uma ngeke ngaqhamuka mina namaquantum wami awu2 ngizothulela insizwa ukuthi madoda sengithenge nasi inkabi zami ezimbili sihlakaze ngaleso sikhathi akukho neyodwa ethi siyakubongela kuba ile iphuma ibhekele kube ile iphuma ibhekele namanazatha namhlanje kanjalo. Ungathenga imoto namhlanje kunokuthi bakubongele bazothi hawu ebengazathenga ikhwidi. MaNazaretha namhlanje kodwa noma kunjalo MaNazaretha uthi uDavide lana mbonge uJehova umphefumulo wami nangako konke ongaphakathi kwami. Ngifuna ukusho njalo MaNazaretha amahle onyaza ukuthi noma ngabe kukubi kuwe kodwa lobo bubo kukhona kuwe abungakuvimba ukuthi ubonge ukhonze ushembe unyazi bezulu. Amen. Noma ngabe usuyahletshwa lapha ethempelini kodwa ukuhletshwa kwakho ungakuvimbi ukuthi bonga ukhonze unyazi lwezulu. Noma ngabe uthandwa abanye abantu khona abanye abantu badaleke ngenye indlela abathi beqhamuka nje phakathi kwabanye abantu ubona abantu behlakazeka ungazi ukuthi awu ingabe nginokani. Noma ngabe sekunjalo usekunabantu abangakubingeleli mabehlangana nawe kodwa lokho angakuvimba ukuthi ukhonze inkosi enkulu unyazi lwezulu. Lokho MaNazaretha kuyokusiza kulomhlangano esiya kuwo. Lo mhlangano siya kuwo ufuna abantu abangaphakeme. Ufuna abantu abathobekile. Amen. Abantu abangenayo impakamo. Amen. Khona MaNazaretha aphakeme lapha. Amen. Ungazi ukuthi lokhu ke kuphakanyiswa yini. Sephakame kangaka nje. Mubheka nje uqala phezulu ukushona phansi ukubheke phansi yini emenza aphakame ngalendlela aphakame ngayo. Aphakame ngalendlela ukuthi uyibone ushembe yena. Amen. Phakama. Idlalu. Khulumi kona umugqoka into entsha oqala ukuyigqoka ngalolu suku. Amen.
Umugqebhezile njengalosuku intsha into yakho uhambela phezulu. Amen. Ube umoya oyingcwele. Phakeme. Umilwe amathumbe emakhwapheni. Qhosha nezilonde emakhwapheni phakeme. Awukwazi ukuhamba uqonde nje uthi thu. Kanti uThushembe lawo mozi esiya kuwana sono kona bana sono sinye njengoba uphakeme kangaka ungcwele wena uzohlala kulo July uzofitha nje lapha esiya khona ngoba nako lapho idokota ngeni umuntu noma uphethe ukudla udla wedwa nolambila umuphi noswela umenzeli lutho ngisho nako ukuthi umsize ufuna ukudunyisa wena nje ngoba uphakeme uzohlala kuliphi izulu wena uyakubupha ubuhleni wena umunjalo kuyosiza ke eNazaretha ukuthi siphathe kahle ngoJuly amen sihambe kahle ngoJuly amen ngabona ku trend isithombe sesiphambano lapha ebuhleni leseside sakhiwe uNkulunkulu wethu ngiyabezwa abantu abaningi bathi asiyeli nje okuningi siyeli ukuyoshutha eduze kwesiphambano siyeli uthi hayi sohlangana esiphambanweni sekuyihlaya nje nalento owazi ukuthi la sibheke phi la sibheke khona mshumayeli angazi kodwa khona la sibheke khona angazi kodwa ukuthi sibheke phi kodwa khona la ekubhekwe khona ngoba namhlanje akusaziwa ngisho izinto zokudlala kuyakhuluma nje ake ngiyimeke la eNazaretha ingcwele ngiyathanda ukuma enkonzweni kusathuleke kanje indaba uma uhlakaniphile ungaboyiqeda zonke ikhona uzophinda ubizwe ngelinyawo kodwa ubuze la manje uma uzoyikhuluma zonke uyiqede kusasa uzokhulumana abantu ebengithume ukubona bangizwini abantu ebengathunywanga kubona bazohamba ke bekhuluma yonke into abayithandayo
bathi nenkonzo ibingekho namhlanje ekhona yenjani ngoba njengoba siya nje ebuhleni kuJuly uNkulunkulu uzozaba inkonzo amaNazaretha azoyisefa ibikhona namhlanje inkonzo namhlanje ibingekho namhlanje asitholanga lutho abe njalo umfundisi kade eguqile ekseni nasemini eshumayela kodwa wena uthi inkonzo ibingekho kulezi intshumayelo ezimbili kwekaShembe nekaSathane uhamba nayo iphona intshumayelo ngoba lo muntu othi inkonzo ibingekho kuye bethunywa uShembe ngoba amaNazaretha kuyahlupha ukujwayela amaNazaretha amaningi namhlanje ayaqina futhi ajwayele Amen. ukuphapha ungaphezulu ngiyakhuluma nje ke anandaba futhi ancane nakugcotshwa ngiright la ngikho vele sengihlala phambili manje asisekho esinye step sesingale esokugcina lesengihliki manje amaNazaretha ayaqina kakhulu lapha kuleli bandla kwakuthiwa ugijima uma ungazi ukuthi ufanele uthini vele uthule Amen. ngekho umuntu ozokusola ngokuthi uthule Amen. kunokuthi uhambe unkefuze indaba Amen. neindaba zabagcotshwa zaziwa nguwe nabantu abazokhishwa baziwa uwe nabantu abanezono baziwa uwe wena unjani wena ngiyaniluleka njalo ukuthi phumana enyakanyakeni ngiyanisiza mina ngisiza nini ukuthi ungahlanganeli nenyakanyaka ebuhleni ngoba funa nazi maNazaretha ukuthi la khona uNkulunkulu noSathane ukhona kungakhona ubungcwele nje noSathane lapho usuka khona zozikhethela wena ke indlela yobungcwele nendlela kaSathane ngithe ngiyema la maNazaretha amahle athandwa inkosi uNyazi lwezulu Amen. angathi ningalithanda nani maNazaretha uNyazi Amen. ubani okwazi ukuhlabelela izwi lezulu lapha ekhaya andile yakwazi ukuhlabelela okay ngizocela ke bantwana bahle bezulu sivale lenkonzo esiphiwe uNkulunkulu omuhle uNyazi lwezulu ngengoma ka147 celelo mfana kacele asihole ngalesihlabelela inkosi yakumbusisa inkosi busuku ka bayingcwele